Usungibheca ngobende inyama ngayidlile wena ufike wagana umbamba ngakumukela ngakusondeza kusho ungizondela lokuthi mina ngikusondeze kumbamba mina angithi usabheka wena mina asangibheki mina nezingane zami asenzi lutho ungakubheki kwakhe ubona ukuthi imina mamotha uyayibona into oyifaka kuyona ukuthi uyifaka obishini. Right, indaba ekashana kamenzi aphuzumula sangameva ninabendlondle noPhapha Ekhanda sibingelele kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika le Black Live TV kanti ke igama lami Kings Chaka ngolapha kaloqa kanza kwethu ekungakwenzi ke ukuhamba ngedwa ngakhetha kahle mina Nkosazana kanjani ukhulu ithoba ngicela ukuphinde ngibingelele nami imbukeli weBlack Live TV kwisiqephu sesithi isokeso with myself uMlangeni Magasela nje bese chazile uKings Chaka owakaluqa kodwa mina ngumlangeni Magasela esizweni ukhulu ithoba akacaci uluqa ingala mina ngumlangeni Magasela haleluya cela ukhulu ithoba sicela uthatha le thuba sibingelele usisi phakathi kwethu sawubona sithando njani yebo njani ngiyaphila ma siyaphila nathi ngicela bandla nje ngokukhulu ithoba ubingelele umukelo weBlack Life uzisho ukuthi ubawa kwaba sanibonani babukeli igama lami ngosithabile wakamotha yes mami sando sami usipalelile la ekhaya ufike sisize ngani mina nomyeni wami yo hayi nginenkinga sisika mamkhulu kahle kahle ngaganela esithenjini okay la ngaganela khona kunenkinga ekhona phakathi kwasekhaya egcekeni ngisaqondi kahle izinto eziningi nje ngisayithuli kahle ngiqale la ekuqaleni ke indaba yami ke nasemzini wami la ngaganela khona futhi ngagana mangigana kukhona umamkhulu sasizwana naye nje into eziningi kukuhle yonke into i-right nje ngathini ngingasho nje ukuthi kuningi into zethu bezihamba kahle okay kuthe ngokuhamba izinto zajika semayijika izinto nami ngaqala nami nganokusola ukuthi kwenzakalani kodwa futhi manje ngangafuni ukuthi yabona ngibeke kakhulu umamkhulu ngazitshela mhlawumbe ukuthi izinto mhlawumbe zabantu yini kodwa mangithi ngiyabhekisisa ngibona ukuthi umamkhulu akusafani njengale ndlela ebekade sikuyiyona kuqala nasendlini sihlala egcekeni elilodwa umamkhulu nomuzi wakhe nezingane zakhe ngokubaba wasakhela izindwe kodwa-ke umamkhulu nomuzi wakhe egcekeni nami nginowami umuzi egcekeni nginey'ngane nomamkhulu ney'ngane kuthe nje kungekudalanga ngathumela ingane ngathi ayiye ngale kamamkhulu bekhona into ebekade ngangiyifuna kamamkhulu yabuya ingane yathi ma uthi umamkhulu akanayo kodwa ngithe mangibona ngafike ngayibona mina le nto ebekade ngiyifunile kumamkhulu ukuthi ikhona akusekho ukuhwebela akusekho kahle kodwa manje futhi angifuni ukuthi ngisheshe ngisho ukuthi kahle kahle kwamanje ngiyabona kwayena na ubaba naye akusena lo baba ebengimjwayele ngisho nasendlini mayifikile ufika nje abuza ukuthi se-right yini kuphela mhlawumbe akushiye lo mali kokunye angayishiyi ngilale ngingadlile ney'ngane nami angisebenzi komuntu ohleli ekhaya so nje ngihlale ney'ngane okunye ekuseni mazihamba esikoleni zifuna imali anginamali uma ngithi azame zoyifuna kubaba ubaba athi imali akanayo kodwa isikhathi esiningi ubaba usespenda kakhulu ngale kamamkhulu usespenda kakhulu ngale kamamkhulu nje nomamkhulu naye usethi mangabe ephumile egcekeni ashikishe nje umbona ukuthi nje ukushisha kwakhe nje unokunkolodela ukuthi yena indoda isi-based kakhulu kuyena okay so mina ngikwala noma iy'ngane zithi hawu mana sicela ukuyokwenza ukuthi kamamkhulu sengiba naloko ngikusaba ngoba manje angisazi ukuthi ngempela kuhle kahle ngizothini senginaloko manje bengicela usizo-ke kumina ukuthi bengicela ukuthi umamkhulu-ke ngihlale phana naye ngizame ukukhuluma naye ngizwe ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngoba angisa-understand ngithe uma ngithi ngiyahamba khona omunye umama esonta naye ebandleni wangitshela ukuthi angihambe ngiyozama ukukuhlola ngibona kuthe uma ngihlola kwase kuthiwa-ke uyena umamkhulu khona into ayisebenzisile phakathi kwaleli khaya lami la egcekeni kumina
nendoda ingako nje ngathi siyangibalekela isafuni ney'ngane ngoba ibisinokusilwisa nje isilwise ithi angigoduke ngiphinde ekhaya manje ekhaya uma ngiphinde emuva ekhaya ngizophinda ekhaya kanjani ngizofike ngithini ekhaya lo muntu wangikhokhela imali ngalotsholwa ngaphuma ngendlela efanele ngawujika le esibayeni manje mase ngibuya futhi abantu abadala basekhaya bazothini lo muntu samkhipha kahle wabuya futhi nginalowo nkinga nje manje anganoma umamkhulu uzovuma yini noma uzothatha kanani ngoba impela nomamkhulu le impela hayi akuhambe kahle hayi tshela mina dadewethu ngesikhathi ungena unesithenjini unayo iplan empilweni yakho nje ukhulu ukuthi ukube sesithenjini noma into ekuzumile mase uphakathi ke sithenjini ukubona ku-operator ngendlela e-right ungamfisela umuntu angena khona ngingasho ukuthi ngangingayona isifiso sami ukuthi ngingene esithenjini bathi-ke phela-ke uma usungenile ayikho futhi nawo into ozoyenza nanokuthi phela indoda uma ngabe uyithanda uma ichazelile yakutshela naye futhi naye umamkhulu ema ngabe angazange azakhombisa into eningi eyithini wakhombisa ukuthi akwamukele kahle yonke into enibe right so nami ngabona ukuthi okay uma ngangena lana yonke into right noma sengenile beku-right kujike nje ubaba yena uyakhuluma naye ubaba nje kade ngagcina angisagcina ngokumbona futhi nakhona ngoba nake iy'ngane zisho ukuthi nangu ubaba efike ephuma emsebenzini la kwami nje akasangeni akasangeni kwala noma ngithi ngiyangale ngithi ngiyomcela noma ngithi ngizama ukumvimba la egcekeni uma ngabe sephuma ehamba ukuthi hawu baba kwenzakalani ngoneni kuwena le ngako ungasangena nongena kumina endlini avele angakhulumi athi uyaphuthuma uyahamba. Just talking about into ze-Valentine, ngiyazi ukuthi this situation ithe ukuba serious. Kodwa kunendoda engeke ngayibona laphana on social media inabafazi abawu-6 baxelise phansi bahlase ocansini. Thi masibani bantu imbali leka 150 banika nga-150 noma 150 hayi 150 le banika nga-1 kanje. Bajabula bayimfuqa uqala bomama ngiyasho ukuthi manje ngifuna ukuthola le daba lasisi le ndoda ihlulwa yini ukubhalansisa into zayo uma ukuthi decide ukuthi ifuna ukuba nesithembu ukuthi uma ukuthi share i-1 rand wonke umuntu abe right. Ngokusola kwami nje bese chazile usisi ngokumuza kwami uthi meku-right until umamkhulu kwakhona izinto ayisebenzisayo ngoba uthe meya kusampiyela wathola ukuthi khona ayisebenzisile kusho ukuthi ubaba kahlehlile yena uhlehlisile so impayilwayo umamncane ile ukuthi umamkhulu usemhlehlisile nje eduze kwababa yikho baba sebaneglectile and i-pain iqonda straight ekutheni inani engane ephakathi. Exactly. So nje behlehlisile umamkhulu kuhlehla yonke into. Ubaba mase efakela isichitho. So kusho ukuthi uchitha yonke into ehlangene nalomuzi kamama yikho sebuyalala engadlile nezingane sekhona into ekanjani. But ngendlela engimuzwe ngayo. So akuyona inhloso yakho baba. Ubaba mengase kuthiwa uba soba njengomuntu wayisukela inoLand isithembu. Ngabe bonke bahe. Ngaba grand. I don't know. But when it comes to into zokudlisa namadliso nani kube ingozi ukukhulumanisa neqisi engafiki umnikazi ngoba nganibopha sezokuthiwa benikhuluma ngaye neqisi bese wenze njani wena yabona nje usale wedwa kuzoba nzima kakhulu bafethu njengoba nimuzwa ku-Kings cha ke chaza ukuthi ukhuluma kakhulu indaba zabantu more especially kukhona la basola khona ngenzeka nabamba okuvulela icala bathi wena uthe and that's defamation of character asenzeni kanje asimlanda umamkhulu bafethu khona sohlala naye King asichazele mhlawumbe ayikho konke lento esicabangayo mhlawumbe sekubhedile xoxa kangaka asambe Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele la makhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonke piri, uqina umthethe endlini. Ukuze ufake i-order sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula ikhombo ngayinye ingu600 uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa
sisebenzisa amakhambi esintu ukulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Right, asiphinde sinamukele sinibingelele sithemba ukuthi-ke abantu basahleli ngendlela yakhona. Njengoba nibona-ke bekade sicelile ukuthi asondele uma la eduze-ke sizwe lolu daba esikhulume ngalo noMlangeni sihamba ukuthi ngampela luyilo kuzogcina kwenzakaleni. Mlangeni? Yebo, Luqo, kuhamba kahle again. Right. Sifikile umamkhulu, sobona mamkhulu. Yebo sawubona mntanami. Yebo, asivele nje singapholisa amaseko. Yeah. Asivele nje sithi straight to the point. Yeah. Cela uthathe leli thuba ubingelele nje umbukeli ngokukhulu nje kwethuba dadewethu uthi nje sawubona bese uyazisho igama lakho nesibongo and then sibe sesiqhubeka nodaba. Sanibona ababukeli baka Black Live. Igama lami ngubabhekile Gumede. Umngambambo omdala. Ah, Bambo. Awu imbambo lishas. Bambo. Nawu umngambambo omncane. Yamazi ma? Yebo ngiyamazi ma. Nisherisha. Sisherisha ubaba. Umnakwethu. Yebo, umnakwethu wafike ezogana ubaba. Ngingasho niyamsherisha boyfriend. Yes. Umnakwethu. Oh, kusherisha boyfriend. Hayi boyfriend esherisha. Ufiance uyasherishwa naye. No, asiqhubeke. Yeah. Asiqhubeke. Okay. Siqhubeke nganakwethu. Sesingawe manje mntakama. Mhlawumbe akucetshela umamkhulu ukuthi kungani umcelela asifuna ukungena la kakhulu mhlawumbe kezwe ngawe. Magumede siswami. Ngiyazi ukuthi mina nawe bekumnandi yonke into ikukuhle and besi nje ukubona nawe mangabe nobaba efikile besimthokozelela nawe ukufika kwakhe, but manje kuhambe kwahamba ngabona ukuthi izinto ziyashintsha. So bengicelile la ka Black Life ukuthi ngicela bazongisiza ngoba manje ngiyabona ukuthi hayi akusezi kahle nawe nezingane mangabe ingane zami zifikile lapha kwena usuku nje unezinto ozenzayo ingane zibe zingikhalela sengiyengilale ngilambile, kodwa ke mangekho lapho kakhulu ngithe mangihamba sisi kwaphuma ukuthi wena khona into oyenzile kubaba eyenza ukuthi ubaba angabusaba amningi kakhulu ngale kumina nezinto nje ezenzakalayo. Alright mama ngaqhubeka. Hlisa umoya. Hayi ngakhuluma. Mana ke ungaqali ngokukhala ke ntombo ake unabe nje kabanzi uthi mina uhambile waya enyangeni yafika athi inyanga ubulawa yimina. Awubulali wena kukhona into oyisebenzisile kubaba ukuthi ubaba angabusakwazi ukuthi mina angibheke ngale ndlela bekade ngibheka ngayo uqala. Even nawe into nawe leyo yazi uke wakhuluma la insukwini egcikeni wathi wena abafike kumbambo bayoyibona ukuthi bawobani wena nezingane zakho nilalandlile kuyimanje uThando kade efika la ezokolotela umbali ukuthi ubaba ufike bathengele ibhakede le KFC mina la kwami silala singadlile kade ngayigcina yonke mina lonto. Mamotha uzongimela ntombo imake uthi wena ingane yaqolodela enye ingane yathi ubaba uthenge ibhakede usubona ukuthi mina kunento engiyenzile mina. Masithando sami cela ukungena ukuhlala emadevini. Siyakubona lokho engana siqale ningi lokho ukuthi uye kumuntu wathi umuntu khona into esetshenzisiwe. Awuchuze kulezo zinto ezinjalo mhlawumbe khona inowa kwamsebenzisela kona uMamotha ukuthi ubaba angabusangena ekhaya lakhe. Hayi akukho engangamsebenzisela kona uMamotha. Kumanje usizwe kade ezokolodela uphilani wami ukuthi endlini ubaba ubathengele iTV bathengele ini kade beke bakhiphile behambile be out kaMnyande mall la ekhaya mina ngiyasafarisha mina sengize ngiphume ngihambe ngiyowenza amawashing emzini yabantu ngoba nangenzela ukuthi ngikwazi ukuthi ingane zami ilale edlile ngihambe ngicela ukuthi kwabaka amakhelwane ngicela banginanele ukudla kodwa ngibe ngiganiwe mina la ekhaya ngikanile la ekhaya
ubaba Mzwane engiletha la ekhaya wathini wathi asihlale ndawonye sibe umndeni owodwa kodwa manje ngiyaxakeka ukuthi egcekeni lodwa kunemindeni ewu2 ehlukene mina ezami ingane sihlala singadlile nazo kufanele ngize ngiphume ngihambe Mamotha akubuyele emuva. ezakhe ingane yena zilala idlile Mamotha, ziyakhishwa mina cha Mamotha awubuyele emuva ungitshele uthi wena uhambile waya kumuntu ngihambile wathi umuntu umagumedo okubulalayo ngihambile ngoba ngihambile uyamazi uMamkhize lesonta naye uyena wangisizayo wangizizwa ngisa kumuntu ngoba nakhona ngangimkhalela ukuthi ngilambile ngifuna nginanele ukudla Ntombo sahamba noMamkhize kwafike kwaphuma ukuthi wena kukhona into oyenzile kubaba uthi ubaba angasangibheka nje enhloko Ntombo musu kungisukela musu ngibheca ngobende inyama ngayidlili wena ufike wagana umbamba ngakumukela ngoba ubaba akasabheki ngakusondeza kusho ungizondela lokho ukuthi mina ngikusondeze kumbamba mina angithi usabheka wena mina asangibheki mina nezingane zami asenzi lutho ungakubheki kwakhe ubona ukuthi imina Mamotha uyayibona into oyifaka kuyona ukuthi uyifaka obishini uyayizwa into oyifaka kuyona ukuthi uyifaka obishini mina engithakathayo shothi nje nginukiwe la ekhaya wena wathi umnakwenu akekho omunye umnakwethu enginaye mina la ekhaya ngaphandle kwakho Alright, ake ngikhombe ngibe mina chairperson. Ngiyabonga baba. We mamkhulu njengomuntu osewudadewenu owangena kahle emzini wakhe akantshontshela umyeni angithi wacela. Uma ukuthi khona la engahambi kahle khona more especially ekulambeni kwezingane mhlawumbe yini okuyidlala ngoba phela ngisegcekeni elilodwa kodwa imizi ihlukene. Uyungaboni yini engakwenza ungaboni ukuthi ngathi kuyashoda lapha. Mana ke sisi ngeke ngize ngikwazi ukuyobona ngale mina ngisuke ngihleli la kwami la ngibekwe khona the time ngisuka ngiyongena kaMamotha uzothi uMamotha ngizonzani kwakhe uMamotha mawukuthi khona inkinga athumela ingane athi sisi hamba uyobheka lapha yana kaMamkhulu ukuthi ayikho into ozoyithi azonani njengomfazi womuntu azonani but ukubalulile ungakafiki ukuthi kwesisikhathi uyathi uzonana uthi akukho kodwa ingane ifike ikubone ngakwenzekeni ukuthi mhlawumbe usuzokusebenzisa noma usukubancisha ngamabomu kuyenzeka ke sisi mhlawumbe ngithi akukho kanti vele ukudla nathi esisazokudla mhlawumbe ufike kuyinkeshezana yena mene inkinga akabhekane nendoda yakhe azile uzogana uMagumede uzogana umbamba akhulume nombamba ayinoMagumede lokwasampiyelo uyakuphiki uyakuhlikiza kwabani ke kwababa lo ohlolayo wamtholela uMamkhize ngiyakuhlaba ngiyakuhlikiza lokho methanda metha angiyazi lonto angiyazi awunayo into engakwenza ukuthi ungenza lokho anginako yena ke ima-ke uMamotha ke unayo iproof yokuthi ufikile umthandazi wathi imini noma asisuke ke noMamotha sambe sikumthandaza umthandaza anginuke phambi kwaMamotha sambe sobabili Ma yini eshintsha imudi yakho kuMamotha ngoba mangizwe istory umlangeni ungicorrect mangizwe istory sabo uMamotha ufike wamukelwa uwe wamthatha wamthanda nandawonye waze wakujabulela sesithenjini ngoba ngimbuzile ukuthi kwakuseyinhlelweni zakhe besithenjini wathi cha kodwa indlela amukeleka ngayo iyona yamuzwa wazizwa esekhaya nihlukaniswa yini le yenza ukuthi angisho ke mina ukuthi ngisola ukuthi uyamthakatha and stuff base ngifuna ukuthi yini le nihlukanisayo njengoba ucaca ukuthi anisahambelani yini akugcoba ngayo esithendeni eyenza ukuthi njengamanje ningasafani nasekuqaleni akaze angigcobe ngalutho uMamotha uzonisukela njengoba ekhuluma zonke lezi zinto but wena usangenelani naye beside angisangenelani ake sithi ke siyavuma nomlangeni ukuthi awumthakathanga but awusangenelani naye njenga before sekushintsheni mana kufanele ngene ngiyonzani ngiyothi phambilini wawenzani phambilini ngangisuka mhlambe ngifuna ukufika soqoqa manje mangasafuna ukuqoqa naye sengiyethakathi Nasikho lapho thina asazi manje kushintshwe yini ekwenza ukuthi ungasafuni ukuyongena thatha inyoka uyifake emzini wakho uzongivezela amakhamera emakutheni ngoba phela mina ngalethwa ubaba emzini wami ngalethwa ubaba mina egcekeni ngangcono naye ubambambo naye ukhona naye akwazi ukuzikhulumela ngoba manje sengazi manje yonke lento ngiyakusukela even wayizona nazo izingane kuba kuthiwa zikhona ngabe nazo azikhulume zisho ukuthi masifika lapha kwakho sifike kube njani ngokubuka kwakho ubaba wekhaya njengoba mkhulu wagcina nini kuya endlini kamamncane
Phela ngangikuze kubaluleke Kuba ubaba nesizathu ukuthi abagcina uyaphuma uyangamancane noma uhleli la kwami. Ngiyabuza nje ukuba iqiniso kwakho nje ungahle ungichazele nje honestly. Wagcina nokumuzwa nje ekhuluma indaba kamama. I think before njengoba sibe sabuza lo mlangeni phambilini ukuthi benijwayele ubuzazi insuku ngazo umamncane. Now wagcina nokumbona nje eyakhona. We senginesikhathi eside ngagcina ukumbona. Nibangeni mamkhulu? Sikaze sibange lutho naye mangasumbuze kwanaye ngasho akaze sibange lutho akaze sibambane ngazansi. Ngasemnandi. Shothi ukushintsha kwezinto. Izinto zomndeni lezi. Ngingasafuna ukuyemza noma ngoba ngithi ngizinga likaMamotha. Fanele ngiyenge. Ngeke. Ningazodlala ngami. Hayi nidlala ngami. Nidlala ngami. Makumede mfethu ngeke ngeke. Makhuluma iqiniso kwenzakalani? Sifuna ukwazi, sifuna isolution la and sifuna ukuthi ube right. Lento ecasulile okay, let's say wile endaweni othatha izinto wamthakathi mancane. Kwakuyini isizathu? Angisho ukuthi ngisho njalo kodwa ngiyabuza. Ngayini isizathu ukuthi wenza lokho? Mahle thiwa ke nakho seyathakatheka by mistake. Hayi ngiyacabanga kangisho nami ukuthi mangase kuthiwa uyathakatheka kusho ngabe ngibona indlela ubaba angasenzi kahle ngayo legcekeni. Angaze ngimthakatha angaze. That's a strong. Yes. Sithi mesibuza ukuthi yini engayenza ukuthi uma ungase kuthiwa kungayini isizathu. So nawe kusho ukuthi kusho ukuthi wena ucabanga ukuthi nawe khona okwenzile yikha kwenza. Kanti lutho. Wena wakwahlala yini kahle emzini kwaba mnandi kweni? Kwaba mnandi impela ngithi nama ngiphiki lokho. Kwaba mnandi kwakuhle ngoba nami ubaba njengoba ngisho ukuthi ubaba mina kwami ubengasangikhiphi nezingane zami. Ubesekhipha wena ingane zamagomede noma kwakwenzeka kuqala khiphe wena bekwenzeka kokunye besike siphume sonke somndeni konke noma amagomede sami kodwa kuwena in charge bengingekho in charge ngoba mina umuntu engimazi ukuthi ngafika kuqala kuyena umamkhulu kukhona lapha la mamncane kuba in charge leyo ukuthi ubaba umane izokhishwa nonke ezefamily atshele wena kuba wena utshela umamkhulu beke kwenzeke mhlambe mangabe ngixoxela ukuthi kungamnandi mangase sonke yabona bese thumela wena ukuthi tshela umamkhulu abesethi ngoba ke vele ke udadewenu niyazwana niyakhulumisana yonke into mina sengizozwa nganike mamkhulu cela mhlawumbe ungasusithathe nje usibuyisele back ngesikhathi ubaba esafocus kakhulu kamamncane noma mamncane esandongena ke ngisho kanjalo King mhlawumbe kwakwenzakalani and wawuzizwa kanjani ngaleso sikhathi ngizonixoxela nje kodwa angisathanda udaba ukuloko ngolunwebe ngoba ugcina usukuthiwa ngomthakathi ngoba ngixilile kuleyo mthakathi ngoba iyona engifike yangena kwathiwa ngumthakathi shuthi ngisuke kaGomede ezothakatha umuntu cha kanti wena wenza kanjani kanti angaze ngithathe ya sengisukileke kuleyo asingene kule le yamamncane lalelani ngicela ukunitshena ke sengifuna ukukhuluma iqiniso ke nje manje kodwa nje kuphuma nebuthakatheni umamncane uyena owafika nokuhlakanipha uyena wafika nokuhlakanipha umamncane ngiyamuzwa lokuthi kunama TV kwami nani weyingane zami niyayibona le TV le yakudala enesiduni mina kwami kunale TV enesiduni kwakhe kunale ipuleti ubani ongavuma ukubuka ipuleti ubani ongavuma ukubuka isiduni ayeke ipuleti iphile lo plate kunanje ipuleti phela lazo wena nezingane zakho wafika nje ulokhuzana usizwe kuwena wafika wazolokhuza babuka ibhola lapha ya eplatini lona leli bayibuka ibhola kwajatshulwa ngazi kwakhahleleka ini yaphahla ke iTV angina TV usizwe uyabhedaka uyahlupha usizwe angina TV nje kuyimanje mina kushuthi mina ngifela icala lasizwe mina kahle ngifela icala lasizwe mina uzothini umamncane uzothi mina ngine TV yena kanayo iTV ngifela icala likasizwe nangu umuntu ongazi ukuthi ubize ama TV nje wabizele nama camera lawa lokho ufuna uzongibukenisa nje nabantu ukuthi mina fanele ngibuke ama camera nje uNkulunkulu wamthetho uyabona le ndoda yayenzele kukhambile thina zonke ibhedla emzini wami uNkulunkulu Jesu Maria kunjalo ma sizama la ukuthi sibuke ubuhle benu nihlangana inhlangana endodeni nithandana ninakekelana umamkhulu wamukela mamncane nekhulisa ingane ngoba uma usisi ekhala ngokuthi maye yobheka abantu bakhala ngawe
ubuka inhlupheko ephekwe iy'ngane zakho uba besaphila. Ekumele ngabe iy'ngane ziyanakekeleka uba besadla nhlamvana. Ubalekela ukuthi iy'ngane zakhe zingakhuli zinenzondo ngoyise. Ukhona wena muntu owamsiza uthangene. Manje mayezwa kuthiwa engazi ukuthi umkhokha osekhaya. Kufanele akuconfronte bese-ke kuvela indlela egasela ngithi yokuxazulula ukuthi isixazululo sisithola kanjani. Sibuyise leya thando naleya ninakekela naleya family eningi ehlala engadini yonke. Kumnandi kunjeyana yabona singabanga umsipha ingane zakuthi lokho siyaxolisa ukuthi kuvele kanjalo mama asifuni thina kuvele kanjalo kodwa nje uyabona abantu engibabonayo la aba-wrong u-wrong umamncane ba-wrong nalabantu bamakhamera ukuthi ngazongikhanyisela amakhamera ngizongikhanyisela amakhamera nje emzini wami ngoba nithi ngihlukumeza uyalwa manje indlela aselwa ngayo cha kodwa mana-ke asixolise thina nomlangeni uthi mhlawumbe sikubize la ngale ndlela sikubize ngayo siyaxolisa kodwa-ke bekubalulekile ukuthi njengoba selibekile udaba elikhuluma kungabe ngazi ukuthi sikhulume ngawo ngeke just imagine uzobona ku-TV ukuthi sikhuluma ngawo wena ungebo khona kungcono sikuhloniphe ube khona ukwazi uyidefend uyisholo wena ukuthi lento uyayazi noma uyazi njengoba usushilo ukuthi uyayazi ikhona into angifuni ukuthini Gasela ukuthi sithe masikhuluma nawe ey'ntweni oy'balayo uthi umamncane waveza ukusa uvele wagqama ngalelo wathi asiyeke leyo buthakathi angazi ukuthi sisalaphi lapho ukuthi mhlawumbe ikhona into ongathi yona mamkhulu wabuyisela okubi ngokubi nephela nami ngasukuma njengomfazi hayi ngasukuma njengomfazi endodeni yami kwavela ukuthi indoda yeyami akuyona eyakhe manje sithanda sami wasukuma njengomfazi kwasekwenzakalani phela ngasukuma njengomfazi kushuthi indoda yabuya yeza kumina wasukuma waya phela dade wesichaza ngasukuma ngaya kubantu abazongisiza ngemithi ngasebenzisa imithi kushuthi ukusebenzisa kwami imithi ke kushuthi kwabe sekubheda kuyena-ke yena uyile eyobheka inkinga edala umamkhulu umamkhulu yena avelanga umamncane kodwa yena wasebenzisa izinto kusho ukuthi ezokuthi aqoqe ubaba aze ngakuyena kuphela acheme naye kodwa kulamba ingane mfazi umuntu wesifazane akhulume nendoda yakhe ayina awuyazi nje akhulume ngenxa yezinto eseyifakekile angazi uzobona naye njengomfazi uthi wenze njani manje ngifuna ukulwa ngemithi manje kulungile phela kalwe ngendlela alwa ngayo ngibona ukuthi owakhe uzoba ngaphezulu kwami uyazi angikwazi kodwa-ke bomama sivale into ilungiseni okuyilungisa kwenu nje niyilungise egameni lokuthi ninabantwana nonke mhlawumbe-ke nemiyeko ubaba nimbeke eceleni ngoba noma ningambiza osemkhandile umkhandi esayidini lakhe uzolwa nomunye angalwi nomunye mhlawumbe wena manje esingayicela kuwe noma yini leyo wagadla ngayo ngoba ubuyisa indoda yakhe awuzame ukuyikhulula kancane ukuze iy'ngane kama zizokwazi nazo ukukhula njengey'ngane zakho zazane futhi ngesandawo because le nto niyi-create manje ngayinzondo even in future thothi imizi ayisangenelani senafa nini iy'ngane zodwa ayisangenelani but ziyingane zayasanda lilona so which is something-ke egcina isiyinkinga ingakho thina simcelile ukuthi noma kuthiwa yini lena ibanga wayiso ngeso nalwa nakhombana ngemi kodwa nixazulula for the sake of iy'ngane Gasela ngiyakuzwa mina lokho siyacela kakhulu lokho is it possible manje faka ngeze ngiqale phansi ngiphinde le enyangeni ugeze phela mangenzeka impela agezeke uma naye into emkhalisayo ibe ngcono nawe mamncane ngoba wafika ngumamkhulu endodeni uma ubaba wekhaya zama ukunqhatha njengokuthi athi kusasa sizophuma mama ebulawa igugu lokuthi usemusha asihambeni siyolwandle siyogudla ulwandle hamba uyotshela umamkhulu ungakuvumi ukuthi kuthiwa hamba uyotshela umamkhulu uhamba uyitshela ubaba ufuna utshela umamkhulu ufuna utshele wena ukuthi iyona inhloko ukuze ingangiqhathi lento kugcina manje kungazi ukuthi wena uzodla umzila uyayibona lento hayi ngiyezwa uyezwa mama ngiyezwa ngiphinde ngixolise nakumamkhulu ukuthi ngilethe lana phambi kwamakhamera bengifisa ukuthi engathi into zethu zingabuyela la kade zivele kukhona njengoba kade kuyiyona uma ngabe njengoba ngimuza ukuthi uyazehlisa uyavuma konke hhayi ngingazi-ke kuyena-ke kodwa mina nje ngixolisa kuyena
Ngisacela ukubuza-ke mamncane ngoba phela la ngalanda khona lo muthi kukude kaMhlaba uyalingana. Ngizokwenze njani? Uzongifakela imali noma Kona sohlanganisa? nathi singangenelela. Hayi siyangena. Singangenelela ngisho nathi. Sosiza kwemali. Hawe emalini, hawu singangenelela ngoba esikudinga ukuthi uthando luqhubeke kube nobunye imindeni. Ney'ngane ingahlukumezeki, zingahlupheki ubaba wabephila. Yebo. Hhayi-ke singahamba-ke ngoba mina ngaya kolanda kaMhlaba uyalingana umuthi. Amen. Esekale kangaka, ngiyangithabathisa. Icala umphikwa ingane zami. Hey, sekocishe. Bafazi. Kanza ukuthi asibonga kakhulu ukusithamela nihlale nathi la ohlelweni olubizwa ukuthi isongeso. Nothando nesupport nama-comment siyawabonga kakhulu. Ayasikhulisa kukhulu esikufunda uqhubekane-ke nilokhu nixoxe nathi. Engage nje usuku nosuku. Nako-Facebook futhi niphinde ningene. As long as nibona nje into ethinta i-Black Life nibe lapho uthando lunye ngane zakwethu. Njobe seshilo uKings Chaka siphinde sibonane besiphinde sibonana. Mina uMlangeni Makasela ngihamba noKings Chaka sithi please make sure you subscribe, like, share and comment. Sesihembe. It's the Black Life TV.